ama-figures akhona akhuluma ama-figures. U-20 lo uqala njengoba kuthiwa 2026 uma utolika ngesiHebheru uveza ukubonakalisa noma ukubonakaliswa, ukuvezwa. U-26 uma ubheka inamba yegama likaJehova. U-26 nje inamba yegama likaJehova. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma ukuhlanganisa u-20 no-26 usho ukuvela nokubonakaliswa kukaJehova. Manje ekuqaleni kwalonyaka emveni kwe-crossover siuqala ngalemvuselelo. Siuqala ngoNkulunkulu ekhuluma kanje. Uzovela njengoba ayenza emanevela phezukwefu ebuka uFaro. Emene ilunguza kanje aphinda sithele efwini. And ifu leli type kaMoya Ngcwele. Umthandazo la obethandaza ngize ngavula amehlo ngempela. Ube ngathandaza umthandazo wesonto, ube prophet emthandazweni. Jesus Christ. Ube ekhuluma into efunwa uNkulunkulu kuleli bandla lensuku zokugcina. Jesus Christ. Jesus. How I wish ukuba lo mthandazo uburecord. Ngoba ubuprofetha ubuveza inhliziyo kaMoya Ngcwele. Ngoba sithandaza ngengqondo, sithandaziswa umoya oyingcwele. So uMoya Ngcwele uyakwazi ukukhuluma emthandazweni. uMoya Ngcwele uyakwazi ukububula esebandleni. Abubule ngezinto ezenzakalayo ebandleni. Akhale ngathi kuNkulunkulu. Umthandazo ubaluleke ngendlela ongakazi uyibona. Niyangizwa bazalwane? Nginombuzo othi benginombuzo othi ngoba mina ngiyambuza uNkulunkulu. Uma into ongayizwa kahle engayi-understand ngimhlupha azanginike answer. Uma kufuneke kube into engafuni mina uyashesha ngitshela. Athi hayi ke akuyona yakho le. Kuyezwakala? Ebese ngikhotela izwi lakhe kuDeuteronomy 29 verse 29 ukuthi lezi zinto ezifihliwe zikaJehova lezi ezambulwayo ezethu nabantwana bethu. So angibe ngisamhlupha ke ngoba uzoyeka phela ukuba akeze uba uNkulunkulu engizomkhonza mase ngazi yonke into ayaziyo. Kufanele kube khona lokho engakwazi okugcinwe uyena engqondweni yakhe. Okumgcine uNkulunkulu. Malibonke igama lenkosi. So ngambuza uNkulunkulu sithandazelani kanti uyakwazi esikudingayo. Yazi impendulo yathini? Yathi impendulo ngesikhathi ngenza izulu nomhlaba. Izulu elami. Umhlaba ngunikele ebantwini. Ukuba bawupossess bangawu-own. Ngoba kuhlala kuhleli ukuthi umhlaba ungokaJehova. Nokugcwala kwawo. Nezwe nabakhile kuwo. Kusho ukuthi thina la emhlabeni singama stewards. We are managers of the property of Jehovah. Sinikiwe ilungelo to possess, not to own. We don't even own ourselves. Kuyezwakala bazalwane. Kuthiwa asazini ukuthi imizimba yethu iyithempeli. Bese kuthiwa sithengwe ngenani elikhulu igazi likaJesu. Bese lithi iBhayibheli asibona bethu. Wayibamba uMaria le umfihlakalo. Ephethe kahle nje emntombini bakhe. Waya khonto ayekade yazi. Nange seyikhuluma engilosini. Ngiyincekazi yenkosi. Yabona akasiyena wakhe. Ingakho eintombi nje. Ekhuluma indaba ejulile ethi angiyazi indoda. Ungumphathiswa. We-property kaJehova. Hayi Nkosi yami nikhona yini la endlini? Uyabona nje leyo nto leyo because manje uma owner ingakho masisindiswa kuthiwa siyakholwa ngenhliziyo sivume ukuthi uJesu yini. Iyabona lelo gama elithi uyinkosi lisho ukuthi uyi-owner. Lord. Ingakho sino landlord.
Ulandlord umuntu ongumnikazi wezwe noma umhlaba. So Jesus is the Lord of our lives. He owns us ngoba usithengile ngegazi lakhe. Unelungelo. It's for our advantage to be to be owned by him. Ingakho noma silingwa uyena ovumayo ukuthi silingwa kanjani. Akakhulu ukuthi elinje usathana lethe ilingo noma kanjani. Ziyasefwa. Ngisho uJobe kuthiwa hamba ume la ungadluli la. Ya ungawuthinta umphefumulo. Akadlulanga ngempela usathana. Yayibonda awuziphileli ngoba awuzange uzifele. Uphilela owakufelayo. Wenza okunzima yena, wafela wena ukuze wena wenze okulula uphilele yena. Yeah, yibonda. And ke kufuneka namhlanje kunezinto eziwu3 umoya ingcwele athe angesicizelele ebandleni kaKristu. 3. 1. Asihlale sigcwale izwi. Webazalwane, sigcwale izwi. Sibe rich izwi. Sibe rich ezwini. Sibe nokulangazelela njengabantwana abasanda kuzalwa. Sililangazelele izwi. Ukuse sikhule ngala, sikhule ngamakhorasi, sikhula ngezwi. Asikhuli ngokuba nangokukhuthala enkonzweni, sikhula ngezwi. Uyoza kuphoxa umuntu okhuthele. Uma kanti ukhuthele nje akakhulile. Ukhula ngeminyaka kakhulu ngomoya. Into yokuqala sikhule ezwini. Sibe ngabantu abarich ezwini. Izwi sibe neappetite yalo. Mase silidlile silikholwe. Mase silikholiwe. Silivume. Sikhulume lona. Senze lona. Singabi ngabalizwayo, sibe ngabalenzayo. Nkosi yami nikhona abazalwane. Singakukhulumi okuphambana nezwi. Yabo? Ngoba sikujwayele lokho. Sikhona nje ungasho lutho, siyazama siwazivuka kunzima emhlabeni. Hawu uNkulunkulu. Yabo ukhuluma ucula iculo labantu abangenaNkulunkulu nabangenathemba. Mhlawumbe ngisho sebengaze eThekwini akusafanele uba sithi mina ngumuntu wesifuba wena ungumuntu kaNkulunkulu not wesifuba. Yeah, because manje once ukhuluma into ephambana lithi iBhayibheli ukukhuluma kwethu makube according to the oracles. Oracles means the word, the spoken word. Yabo. So ukukhuluma kwethu noma sibuzana impilo noma siyayixoxela akuhambisani nezwi kungaphambani nezwi. Funa sikhulume ilanguage yenyoka. Yeah, uNkulunkulu wathi ngadli yathi inyoka ayidlani. Wathi uNkulunkulu manidla nizofa yathi inyoka ngeke nife. So kusho ukuthi mawukhuluma into ephambana nezwi kusho ukuthi ukukhuluma ilanguage yenyoka. Ngiyakutshela. Ukusindiswa nokuzalwa bazalwane Nkosi yami. Ukusindiswa ekusindisweni kwakho uzalwe ngomoya. uNkulunkulu abe uspiritual father. Lisho njalo iBhayibheli. Lithi uNkulunkulu he is the father of our spirits. Ingakho engu-everlasting father. Because akayena ubiological father. Uma ngabe engubaba kusho ukuthi usizele kanjani ngembewu yezwi nangomoya ingcwele. Kusho ukuthi njengoba usibona nje sinama genes kaNkulunkulu. Ingakho iBhayibheli lithi we are partakers of his nature. Yabo? Ingakho manje iBhayibheli lithi masihambe ngokufanele ukubizwa esibizwa ngakho. Ingakho ethi baningcwele ngoba mina ngcwele. Ukusho lokho ngoba uyazazi ukuthi onke ama genes akhe akithi. Ngeke akhulume kithi singasindisiwe, akhulume lezo zinto. Ngeke athi baningcwele, aqalwa lapho. Ingakho ungayeka izono ukuze usindiswe. Uyasindiswa ukuze uyeke izono. uNkulunkulu akadimandi. uNkulunkulu akayidimandi into angazange ayideposit. Angiphinde futhi. uNkulunkulu akawaplace ama demand engazange adeposit.
Angiphinde futhi uNkulunkulu akakhulumi imiyalo yokuthi senze lokhu nalokhu nalokhu, ngoba uyazi ukuthi awukwazi ukukhuluma nomuntu ofile, univusile nani benifile. Yabona khona ukufa okuspiritual, lokho athi uPawulos ukufa uphila. Ukufa kunjani lokho? Ukufa okuspiritual kokuhlukana noNkulunkulu, ube ngofile in the inner man. Noma uphila biological kodwa ufile spiritual, okuhlukana ne-source of life, because Christ is life. Ongenayo uKristu akanakho ukuphila. Njengoba isidumbu nje singahlali endlini, sihlala emathuneni, unjalo umuntu ofile spiritual akakwazi ukuhlala noKristu. Akakwazi ukuhlala kwezasemazulwini indawo noKristu efile, ngoba izulu lona elabafile, elabaphilayo. Ukuze ungene eparadise kufanele uvuke ekufeni spiritual, ube ngovusiwe. Izinto lento esingayiqondi ingqondo ayikwazi lezi zinto ziqondwa ngomoya, because life is spiritual. Kuyazwakala? Life is spiritual bazalwane. Njengoba uwena nje, you are the spirit wena, and you have a soul wena, and you live in the body wena. Your body is not you, idokodo ohlala kulo. The actual you is the spirit you. Ingakho ungu-human being. U-hue is an abbreviation of soil or dust, humus. U-man is for spirit. U-inner man uyena man. Mangithi man angisho indoda, ngisho umuntu. Kapos marashanda. Hallelujah to God. Nisekhona yini? So now uzalwa umoya, ezala umoya wakho. Kuzalwa umoya, emoyeni wakho umntwana kaNkulunkulu, emphefumulweni noma engqondweni yakho umfundi kaJesu, emzimbeni uyithempeli kaMoya Ngcwele. So uma ngabe uSathane ethinta umzimba, kunyakaza uMoya Ngcwele athi ungayithinti indlu engihleli kuyo. Uma uSathane ethinta ingqondo, kunyakaza uJesu athi ungamthinti umfundi wami. Uma ngabe uSathane ezama ukuthinta umoya, the center part of your life, kunyakaza uNkulunkulu athi ungamthinti umntwana wami. Emoyeni wethu singabantwana baNkulunkulu, engqondweni yethu singabafundi bakaJesu, ukuze yenziwe ibenje ingqondo, ukuze umqondo kaKristu bekithi. Mawubekini lo mqondo wakuKristu, kusho lo mqondo mawube sengqondweni, ukuze kuthiwe ingqondo yakho yintsha, ukuze kuthiwe ingqondo yakho is sound mind. I-sound mind is the byproduct of sound doctrine. Hayi lezi imfundiso ezikhulunywa laphandle, ey'kitaza inyama yabantu. Mina ngikhuluma nge-sound doctrine, imfundiso ephilayo. Glory to Jesus. Imfundiso ekususa from glory to glory, from faith to faith, from grace to grace. Hallelujah. Imfundiso ekwenza ukhule, ufinyelele ebudodeni bokukholwa, ube uprofesa kwezikamoya. Hayi Nkosi yami, nisekhona yini la endlini? Yabona, uNkulunkulu avusa i-ofisi labafundisi. Noma uyi-elder kufuneka ukwazi ukufundisa ibandla, ulondle ibandla, uyi-elder. Noma ngabe usuyidikoni njengoPhilip noStefano, indlela abakhuluma ngayo ngeke usho ukuthi kwakwamadikoni, ngendlela ababeqaqa ngayo izibhalo. Kuyabonakala ukuthi abapostoli eJerusalem babefundisa ngesineke, ukuze kuvele ibandla elikhulile, nothi elikhuluphele, nothi ibandla nje ligcina ngokubusiseka, ligcine ukuthi what a message. I-message injongo yayo ukuguqula wena ngokwenziwa ibenje ingqondo. Yenziwa kanjani ingqondo? Ngemfundiso. Basindiswa abantu bese befinyelele ekulazini iqiniso, ukuze libakhulule phela. Anganoma nilalele. So now lezi zinto zibalulekile ebandleni. Okokuqala sithe yini? Izwi.
ingakho ivesi alisho ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa kaSathane, alisho kanjalo. Lithi babhubha ngenxa, ya. So uyabona mangabe uzama ulamula abazalwane behlupha la ebandleni, bamfundisi bayahlupa, bayalwa, bayaxabana, bayaduba, u-treat ama-symptoms, angisho ukuthi ungabalamuli, kodwa inkinga uzothola ukuthi kulanjiwe, indlala inamanyala. Mase bela sebesindisiwe, sesiyabafundisa, sesinciphisa ukubashumayeza. Awuna manje sekhona yini? Ngoba manje ayizuguquka impilo ingenziwa ngatsha ingqondo. Ayizokwenziwa ibentsha ingqondo lingafundiswanga ibandla. Ukwenziwa ibentsha ingqondo kusho ukushintsha kokucabanga ukuze kushintshe ukukhuluma nokwenza, ngoba ingqondo iyimeneja yempilo yakho yonke. Uma umuntu elimele engqondweni umbona ihamba la ukuthi uwrong engqondweni, ney'ngubo ayigqokile ezingcolile, udle emgqonyeni, ulala phandle ngoba konakele office. Mina khona yabona ingqondo lapho kuhlala khona amandla esono. Lento ekuthiwa inkanuko ihlala emphefumulweni womuntu noma engqondweni nasemizweni, ama-feelings, ama-emotions. Bese iwili yomuntu ithatha iy'nqumo ezironge ngoba ku-empty engqondweni. Isilingo siqala emicabangweni size kwi-feeling ngesikhathi ucabanga, uSathane eletha imicabango e-wrong. Nikhona abazalwane? Yeah, and imicabango ihambisana ngokuthi i-eye gate ne-ear gate, ngoba leyo nto yale mazwi eva. Ama-gate awu-2 azange abe safe, abe ne-security. Inkulumo yenyoka engena ngendlebe, ukunxaneleka kwesithelo okungena ngamehlo. These are 2 gates uSathane ayisebenzisayo. Kuyazwakala? Manje lama gate aya engqondweni omabili. Manje kufuneka fice ingqondo ijoviwe nge-vaccination yezwi ukuze ikwazi ukuba ne-resistant ne-immune system strong. Ingqondo mayishune ngezwi noma kufika iy'nhlebo hlobo bazalwane, uyakwazi ukuresista, ungakhubeki, ujabule mabekuhleba ngento ungayenzanga ngoba manje ugcwele izwi. Uthi uPawulos, uthi uDavide, uba izwi lakho belingeyona intokozo yami ngabe ngibhubhele enhluphekweni. Wakalula mangabe ungekho rich la engqondweni ngezwi, and ngeke uyinqobe ingqondo amandla esono. Uyabona umuntu mayisindiswa, ningilalela, songena kahle esihlokweni kusasa, ziyaduma, siyangena esihlokweni kusasa. Yeah, a mountain moving faith. Uzashanelela nje namhlanje. Uyabona uma ngabe uzolimala, ulimala ngokuthi uSathane afice ku-empty engqondweni, lingekhe izwi. Kunevesi elithi resist the devil. I-resistance ifana nokuthi egazini lakho uma kungena amagciwane kunento eresist ukufa okulethwa amagciwane, amasoja, ama-white blood corpuscles. Hallelujah. Ube ne-immune system strong. Yabona labantu abadla ama-ARVs basuke benyusa i-CD4 count ukuze ama-opportunistic diseases njenge TB, umuntu akabulawe HIV, i-HIV ibulala i-security. Mayisifile i-security bese ngena ama-opportunistic diseases. Ngoba nikhona nonke bazalwane. Manje uma usuthiswe ufana nomuntu ovaccinatiwe, ukuze siyaqamba siyafika isifo, ziyafika iy'lingo, ziyafika iy'nhlebo, usune-resistance. Lezi zinto cannot take away your joy. Yabona, akufuneki uvume kalula uSathane athathe ijoy kuwena ne-peace. Yiba peaceful isimo singavumi, kodwa ube nokuthula njengoJesu elele emkhunjini kunestorm. Hayi Nkosi yami, nisekhona yini la badla? Yeah, ube right njengoMahlaba. Yabona? Ube right. Did you know that ngesikhathi ingqondo yakho igcwele izwi,
ngoba ingqondo nomzimba kusondelene. Uyabona? Ingakho kunezifo ekuthiwa they are psycho umphefumulo, usoma umzimba. So they are psychosomatic. Ingakho mase sebekunikile medication baphinde bakunike ne-counseling. So i-medication oyiphuzayo is for soma, bese i-counseling is for psycho. Uyabona? So that is why lithi iBhayibheli inhliziyo, meaning your soul, ethokozile iwumuthi enyameni. Yeah. Uyabona? Ngoba sometimes kuyadinga ukuthi ube detoxicated emphefumulweni engqondweni. Awu niyezwa yini? Ube detoxicated, kuphuma bitterness lapha, unforgiveness, or depression. Izifo somphefumulo lezo. Usekhona la endlini? Or worry, or fear of the unknown, anxiety. Anxiety is the fear of the unknown. Bitterness is the anger of the past. Now, once ugcwaliswe, ingqondo yakho iyajovwa, umjovo, i-vaccination leyo. Uma sekonakele, i-injection. I-injection ikhipha osokuphakathi. I-vaccination ivimba ungakangeni. Awunezwa yini bazalwane? Yeah, manje ukubhubha kuthanda abantu abangazi. Manje uNkulunkulu uthanda bonke abantu basindiswe. Niyayizwa leyo ndawo? Bangapheleli lapho, bafinyelele ekulazini iqiniso. Why? Uma senilazi iqiniso liyonikhulula. Kunenkululeko oyithola ngokwamukela uJesu. Kube khona inkululeko number 2 oyithola ngokwazi iqiniso. Iqiniso likhulula abalaziyo. Noma ungasindiswa uthi uJesu usindiswe umzalwane futhi ube umntwana kaNkulunkulu, kodwa uma ungafikafinyelele ekulazini iqiniso, usengozini. Uzodliwa izinto ebenzingafanele zikudle. Ukungazi kuyabiza. Ukungazi kuyingozi ngaphezulu kukaSathane. Kade ngifundisa nje abazalwane, ngitshela abazalwane ngithi besikhuluma ngokuthi masingabantwana bakaNkulunkulu singakhohlwa ukuthi we are also soldiers of Christ. Uma nje usindiswa usuke ujoyina impi yasezulwini. Kuyaliwa la. Kodwa impi yakhona ibizwa kuthiwa it's a good fight of faith. Why? Because it's victory before you fight. And victory that overcomes the world. So ikhuluma kusasa is your faith. Kukhona ukunqoba ngokuthi uzelo onqobile. Bonke abantu abazelo uNkulunkulu banqobizwe. That is your position. It's not yet your experience. Kuse position, say spiritual position. Ngokuzalwa uNkulunkulu sunqobile. Sekufuneke manje uyihambe lento efana nokubizwa obizwe ngakho. Kuze kuthiwe in all these things kuhlanganiswe nenhlebo zabazalwane, we are more than conquerors. And you must learn to be what God says you are. You must allow God to reveal you to you, to tell you about you. It can be your prayer item, Lord, reveal me to me. Since now I'm in Christ, angizazi ukuthi njani. Mina I'm just a product, you are the maker. IBhayibheli lisho njalo lithi mkhumbula uNkulunkulu umenzi wakho. So as the product, you must humble yourself, because you don't know yourself the way your maker knows you. He knows the number of your hairs. He knows the thought ozoyicabanga kusasa. Uhlolisisa ngisho inhliziyo yakho. Uhlola izinso zakho. Ufuna iqiniso ngisho ezinsweni zakho. Ngoba uma ungenalo iqiniso ezinsweni uyapretenda as if. Kodwa uma uneqiniso uhonest njengomntwana, umntwana mayihleka uhleka ngempela. Akapretend. So umuntu osindisiwe ngeqiniso, iqiniso liqala ezinsweni zakhe. Mangithi izinso ngisho i-depth of your heart. Yabona? Uyayizwa lento? Yeah, uphila iqiniso. Ungabi hypocrite, ungabi umenzisi, unga-act engathi u-acta kuyifilimu. Usekhona la endlini? Igama lithi hypocrite lisho mawulitolika lichaza umuntu oactayo.
Kunabantu abayi-actor insindiso abayojika emasangweni uthi kanti labantu sama nabo nje bayasiphelezela bayena umakoti kaJesu bayimpelesi nje. Buza umakhelwane umakoti kaJesu noma uyasiphelezela mbuzo ungamesabi. Glory to Jesus. Yabo. Ekuhambeni kwami noJesu kunezinto engiyifundile. Ngoba mawuzelwe uNkulunkulu ungagcini kuba umntwana yiba umfundi kaJesu. Uthi sewumntwana kaNkulunkulu phinde ube umfundi kaJesu. Nikhona abazalwane? Mawumfundi kaJesu uyafana nomlandeli wakhe. Ushiya isibonelo ukuze uhambe wena ezinyathelweni. Nabantu bazibabona uhambisa kwakhe. Iculo lisho njalo. Uma bengakakuboni ukuthi uhambisa kaJesu, thandaza, zihluphe. uJesu wathi abantu bathi ngingubani. Na ufuna ukuyibuza. Uma ngabuza abantu ukuthi ngingubani, ngibuze la bengihlala nabo. Bazawusho yini ukuthi hey uhamba kwakhe ukufana noJesu. Ithini reputation lapho? Abathina abantu ngawe emsebenzini. Bayambona yini uKristu? Ngoba it's not easy to present Christ ungakamrepresent uKristu. Angana manizwi la indonda. Ngithi it's not easy ukumpresenta wazisa abantu ngoKristu abangamboni kuwe. You must first represent him in order to present him. And ayinzima lonto. Yazi into zikaNkulunkulu zinzima kodwa zenziwe zalula. Zinzima because you cannot do them. Did you know that only God can do what he says? Nobody, nothing can do what God says. So that's why uJesu ngaphandle kwami anina kwenza lutho. Ebesethi uPaulos, through Christ I can do all things. It's nothing or all. Uthi uJesu njengoba ningamagatsha nje mina ngiyumvini. Kusho ukuthi ngeke nithele ningazange nihlale kimi. Uma ususa igatsha emvinini liyoma. Umvini wona uveze elinye. Ukuze kubonakala ukuthi ubani odepende komunye. In actual fact ngokweBhayibheli akutheli igatsha kuthela umvini ngegatsha. Ngobona igatsha mase lisukile liyoma libe inkunzi zokubasa. Kufuneka sidepende kuye singenciki nokwethu ukuqonda sincike kuye sidepende kuye lento ekuthiwa yitrust. Khona umehluko phakathi kwetrust nefaith nebelief. Izinto ezicishe ezifana. Belief it's a yes of the heart that what God says is true. If faith is when what you believe is coupled with corresponding action. If you believe and do something ezohambisana nokholo, then that is what we call faith. Faith ukuhlanganiswa kokuthi ngibelievani nokuthi ukwenza kwami kuyahambisana nento engikholwa yiyo. Uma ngabe ukukholwa kwami kungahambisani nento engikholwa yiyo, kusho ukuthi ukukholwa kwami kuyafana namadimoni. Umbuzo uthi uyakholwa? Yebo, wenza kahle namadimoni ayakholwa. Ngoba awambizi ngenye indlela uJesu. Ambiza ngalendlela ayiyona. Usekhona la ndlela? Ayamazi ukuthi ubani uJesu. Azathi wena ungongcwele kaIsrael. Amazi kahle. I understand the authority yaphezulu kwayo. Kodwa manje ukukholwa kwakho akudlule kwabaFarisi, kudlule nokwamadimoni. Nikhona nongeni. Yeah, ube nokukholwa kukaNkulunkulu. Ungabugcini ngokukholwa kuNkulunkulu, ube nokukholwa kukaNkulunkulu. Usho njalo uJesu mayikhulu. Would have faith in God. Kodwa mayibuka ngesiGreek lithi have the God kind of faith. What is the God kind of faith? It is faith that comes by hearing the word of God. If faith is the byproduct of what you have heard,
from God. So the God kind of faith is the kind of faith that comes by hearing the word of God. Usekhona la endlini? I-faith enhlizweni yakho idalwa ukuzwa izwi. Ubona amasontweni bengasindiswa nje ingoba nabafundisi abashumayeli ngensindiso. Bokholwa kanjani bengashungezwanga? Yisho indaba. Yabo. Yabo. Uzukholwe i-divine healing. Kufuneka kufundiswe nge-divine healing. Kufuneka kushungelwe iqiniso nge-divine healing. In fact, if faith is the product of the will of God that is known. Once you know that it is the will of God for you to be healed, then you develop faith for healing. Angiphinde futhi. Uyazi angiphinde futhi. Kusho indoda eneslephero. Ithi uma uthanda ungangiphilisa. Uyizwe imfihlakalo. Lo muntu wakhuluma into ngasijula ngayicabanga lento. Uthi kanti intando kaNkulunkulu iphethe iability kaNkulunkulu. Uthi uma ngabe kuyintando yakho ukuthi ngiphile, kusho ukuthi wena unamandla okungiphilisa. Ngeke uthande kanti awunamandla. Because you're not a man. Yabo? uNkulunkulu akagcini ngokuthi uthanda bonke abantu basindiswe. Lithi iBhayibheli futhi uKristu unamandla okusindisa ngokuphelele. uNkulunkulu akanayo iwish nje athi I wish. No, no, no. He is both willing and able. Yeah, if it is his will for you to be healed, and it is written in his word, now you ask and pray according to his will. Lithi iBhayibheli ave kuzo. Ukuzwa impela nje mawuthandaza into esentandweni yakhe. Mhlawumbe uthandazela ukusinda kwezingane zakho sisindiswe zidli uhunga njengoba ngikhuluma nawe. Manje ubusuthi ufunda ivesi elithi uthanda bonke abantu basindiswe. Ufunda ivesi elithi call yosinda wena nendlu yakho. Yabona? Ngoba it's where you find the will of God. The word of God is the will of God and the mind of God. uNkulunkulu honors his word above his name. Did you know that? uNkulunkulu uphakamisa izwi lakhe ngaphezu kwegama lakhe. Why? Because igama lakhe liyigama lakhe ngenxa yezwi lakhe. Hey Nkosi yami. Yo. Mawufuna umbamba la emncane khona uNkulunkulu, mbambe actionini kwakhe ngoba uzifungile lapha. Ngikutshele. Ufuna umbamba la emncane khona, yithi uthe. Ukuze uNkulunkulu arepente phambi kukaMoses odla uphuthu njengawe. Arepente uNkulunkulu, repent. uNkulunkulu arepente phambi komuntu ingoba wasuke wakota izinto ayishilo kuAbraham, Isaac and Jacob. Wamkhotha ukusho kwakhe. Uyizwa lonto? Ufuneka uhambe as far as ukuthi intando yakhe, once u discover intando yakhe. Uyabona kubalekile mangabe unesidingo ubheke ukuthi kusentandweni kaNkulunkulu yini. Kwesisikhathi isidingo sisuke sichaza into uNkulunkulu anayo for you. Ngeke adala isisu esodinga ukudla kanti ukudla kukho. Indlela adale ngayo uqale wadala ukukhanya. Wayehlukanisa amanzi namanzi ngoba kufuneke manje kube khona ukuvela komhlaba. Wayesehlukanisa amanzi wathi ulwandle. Kwase kuvela umhlaba kwathi umhlaba. Ngoba kusasa uzobe emilisa izimila ezidla umhlabathi. Akufuneka adala izitshalo kanti umhlabathi awukho. Lento ezodingwa ilento ezoba khona, kufuneka ibe khona lento ezodinga ingakabikho. Ukuze yafika le nesidingo seyikhona le ehlambeza isidingo. Yeah, ingakho manje maseqedisa ukutshala izitshalo ebese edala izilwane ezidla izitshalo. Nase nenze njani manje? Niyayizwa into engishoyo? That is why insindiso ya provide kudala. Not 2000 years ago. Ya provide kwezasemazulwini iqala. Ingakho incwadi kaIsaya. Tshela umakhelwane, hayi namhlanje ubaba uyasibingelela umjayeli. Ama status nje. Yeah. Say greeting. Glory to Jesus.
uNkulunkulu aka-react, uyaresponda. Weyizindaba. uNkulunkulu akasho ukuthi hawu nangu Adam noEva sebedlile asihlale umhlangano sibone senze njani. No. Indaba yokusindiswa kwabo yaziwa kudala, yapreparewa bengakabi khona ukuthi bazokwa lapho. Mhlawumbe uzobuza umbuzo ukuthi wayivumelani yena wayesitshalelani isihlahla ukuthi singadliwe azi ukuthi bazodla. Wayelungisa something engeke ngisho namhlanje. Kwangeke kulunge engasitshala ngalezo sihlahla. Kwangeke kulunge. Hawu yini uSathane manga uNkulunkulu ayimdalela azange adala uSathane. uNkulunkulu wadala Lucifer. Yabo? The most beautiful angel in heaven. Le ukuba uSathane yakhethwa uyena. Hawu nase ningilalele noma nenze njani. Angifuni unilibazisa ukuthi ngibone iwashithini. Sekonakele. Yabo? So indaba yensindiso yenzeke further kuno 2000 years ago. uJesu elenge esiphambanweni. uJesu ukulinga kwakhe esiphambanweni kwakuyi manifestation yento eqale in the spiritual dimension. Uzwile lento engisho? Ngitheni? Senikhohliwe. Noma nidla amazamba nashisayo. uNkulunkulu indaba yokusindiswa kwethu waye ngizonitshela enye into ezonishoka. uNkulunkulu insindiso yethu wayiqeda ukuze akwazi ukuyiqala. Ya wayigqiba engakayiqali. Ake ngibone ukuthi nalazi nelivesi. Ekuqaleni uNkulunkulu qedela. Yes. Akadalanga umhlaba nani nezulu. Wadalani akufuneka uphazame nakwi-sequence of events. So uma sithandaza umthandazo wabafundi bakaJesu uthi asothi masesithe baba wethu sathi umbuso wakho mawufike bese sithi intando yakho mayenze njani. Shesha ishoni ngani qedelani. Yenzeke emhlabeni bese yenzeke ezulwini. Kusho ukuthi yonke lento ezokwenzakala isiqediwe ngale. Why? Ngoba makudalwa kwaqalwa ngalo. Kwasikulandela ngomhlaba. Manje izinto zonke ezokwenzeka emhlabeni eziqala ezulwini. So that is why uIsaiah ke mawufunda uIsaiah 3:53 ubani wakwamfunda uIsaiah 53. Nalihlazo livela Nkosi yami. Hawu ichapter ebaluleke kangaka. Hawu sasaphoxe. Ivesi yakhona ithi mayiqala nje ithi ubani okholiweyo udaba. I-report usuke uzoreporta ngento eyenzekile. Kwenye ibizwa ngobufakazi bukaJehova ngoKristu. Ufakaza ngento oyibonile oyaziyo eyenzekile. Ivangeli silishumayela ubufakazi bukaNkulunkulu ngoKristu. Ukuthi wenzeni, hayi ukuthi uzokwenzani. Ingakho ethi it is finished. Kubusebuqedile umsebenzi. Uthe mayifika ezulwini oba umpriest yena ohlukile. Kwi-Hall of Holies umpriest ubengena kanye ngonyaka. Ngesikhathi sesizwe sabakwa-Israyeli. Bese ingekho isitulo sokuhlala kompriest mayingena kule ndawo. Ubengeke ahlale umsebenzi ungaqediwe. Kodwa uJesu ube umpriest othe maseqedile wavuka kwabafileyo wayinyuka ngefu wafika wahlala ngakwesokunene. Isign leyo ethi uNkulunkulu seqedile. Kwesisikhathi
siyathandaza bandla, uNkulunkulu asibekezelele, akurong futhi. Kodwa nje oku accurate akusikona ukuthi sithi inkosi philisa umuntu wakho. Oku accurate ukuthi sithathe impiliso esivele ikhona ngemvimbo si-inject ebantwini. uNkulunkulu kade aqeda lento esicela, kade aqeda ukuyenza. Sekwaphekwa nikhona nonke bazalwane, watshala uJesu esibelethweni sentombi, waphekwa esiphambanweni, wafika umoya ongcwele waphaka. Sizophakela ukuphiliswa, sizophalela ukuthethelelwa kwezona. Siyakucela kona ukuthethelelwa, Nkosi uthethelela izono zami. Kwaqala igazi lacelela ukuthethelelwa. Igazi sifika thina sesifika kamuva sicela ukuthethelelwa, kade lasho. Lakhuluma okuhlukile kunegazi kaAbel. Bezwe indaba, alangasimangalela lona. Njengoba uJesu ethi baba bathethelele, negazi lakhe licula same chorus. That's why we are justified by the blood. Lisho ukuthini igama justified? Lisho just as if you have never sinned. It's a verdict from the High Court yasezulwini that demands a punishment of sin by death. Because God, remember, is holy. Nikona bazala? God is what? And God is righteous. And God is just. He is the God of justice. He is a righteous judge. He cannot compromise those attributes. That is why ingahlalelani nesono. That is why noma esithanda kangakanani ngeke singene ezulwini nezono. Ave sizonde isono, ave emthanda umuntu. Usekhona? Yes. Ake ngidlule ngenxa yesikhathi, ngoba isikhathi sami sesithi. Ngi-emphasize i-importance of the word. The longest chapter in the Bible. Angiqedelele ngoba abanye aba-understand ukuthi why ngisho lento kade ngisho. Yebo. Uthi u-Isaiah 53, the most center part of the Bible. Uthi, he was wounded for our transgression, and he was bruised for our iniquity. Now ngicela ukubuza i-tense lapho yini? I-future tense le? Yeah. By his stripes we shall be healed. We are. Kufuneka abantu abazoyimela leyo nto bangaba bayi-inject ebantwini. We are. Uma kungenjalo kusho ukuthi lento esithi gospel is not the gospel. It's just a prophecy. So i-prophecy most of the time isuke ichaza into ezizayo. Ingakho nathi sinikwe faith, but ezalwa nge-hope. And i-hope is in two phases. I-hope siyithola ngokuthi uNkulunkulu promiseni. I-hope futhi isikhomba ukuthi kuzokwenzakalani. Abanalelo themba lokuthi mayibonakaliswa into which is pointing to the future. Sizofana naye mayibu uJesu into pointing to the future. But kunento which is pointing to the history. Into ethi seqediwe. Into ethi ukula nje kade waphila. Lapho ke aka-applywa i-hope, ku-applywa i-faith. Why? Because faith is, not faith shall. Faith is based on what God has completed to do. If faith and patience, if faith yamukela izinto in the spirit izingabonakali, ibonga ingakaboni. Azathi uJesu, Thomas, njoba usuzowabona ekugcineni before ukholwa. Let me tell you this, babusisiwe abakholwa bengabona. Because faith is spiritual. Faith is a spiritual hand to receive from God. So ikhuluma kusasa, faith is umuntu we-faith ubonga engakaboni.
Ngoba faith is not sight. You don't see to believe, you believe to see. Because remember, you are a spirit being, having a soul, living in the body, physical body. So as a spirit being, you must acquaint yourself with the spiritual world, because you are angithi siyakhuluma namadlozi singawaboni, siyowalanda, siyomlanda umuntu esibhedlela ngesihlahla somlahlankosi, sithi sengifikile ngizokulanda, noma ususeteksini uthi sibabili, yabo. Kumanje uzophoxa lo mothi ngingedwa. Siyemsamo sikhulume naye singamboni, kusho ukuthi by nature vele singabantu befaith vele. Manje ingxaki iphi manje masizobamba into ezingabona ngapha ngasenkosini? Iphi ingxaki manje? Uma simthanda singambonanga, iphi ingxaki lapho? Uma samukela impilo yethu singayizwa, imizimba yethu ingakayi experience, kodwa sibambe ngomoya ngefaith. Because faith is the substance of things you hope for. Hope means to expect there. Yabo? Ma umuntu ekhulelwe akakayiboni lento ayikhulelwe, kodwa uya expect. uNkulunkulu asize asivule ibeletho zikamoya sibe kwi-expectation ngenxa yembewu ye-injection ye-sperm cell sokusho kakhulu okuhlangatshezwa i-egg cell ye-faith. Bana bathi sayizwa lento awunisheshe abantu bala bayashesha ukuzwa angazi nenze njani nibashomayisa kanjani. Uyaza bangifaka engxakini. Malibonga igama lenkosi. Ukuze bekhona ingane kufanele bekhona i-male seed ne-female seed. Uma i-male seed ikhona kanti i-female seed ayikho, le female engena seed ibizwa ngokuthi is a barren woman. The womb is there but the seed is not there to receive the seed. Ngicela ubuza umakhelwane unjani isibeletho sakho sikamoya sinjani? Yizwa lento. Very important. Abanye banayo ifaith yokubamba uma uNkulunkulu ekhuluma mhlawumbe kwehlisa iprofeto phezu kwakho. Yabona? Makungangivuka nje. Umongcwele engangimuva to that. Ungezama ngikhomba nje la ngithi awuze la. In 6 months time in your bank account you will be having 7 figures. Abezwanga njalo. When it comes to what God says, nangu mama Hlaba, anginyakazi esiprofetweni esikhulunywe phezu kwekhanda la. Singamane zenzeka izinto ziphithizele angisanyakazi, because the word of God is a final authority. Mase khulume mina ngisho inyama ngithulisa manje ngithi wo. Hayi kade prophet kodwa kubonakala. Ngoba mangizokhuluma lento ekhulunywa inyama kusho ukuthi ngizocommit abortion. Ibisiqalile ideveloper ngoba ngiyamkele ngokukholwa ngaze ngabonga ngingakaboni. Usathane wasengibamba ngokuthi kade ulindile. Did you know ukuthi mawucela into kuNkulunkulu noma iza ngesiprofeto usuke ungalindile yona, usuke ulinda imanifestation. Uyabona nje inkukhu mayihleli phezulu kwamaqanda ayilindile amachwane, ilinda imanifestation, ilinda ukuchamsela. Ingakho nje ivukula kama uthi uyasondela, noma iqanda liwuround lingafani nenkukhu kodwa ihleli ngefaith. Inkukhu ayizali njengenja. Inja ayinanxaki ngoba kuvele kuphuma into ezifana nayo, kodwa inkukhu izala ngefaith. Ayisho ukuthi kwasekuphuma into noma uyiqhekeza ayikabizwa nokuthi inkukhu lento kuthiwa iqanda lento. Iyahlala zithi zidle ezinye izile nokudla ihlala.
Mawuthi yasondela ifuna ukungova. Akusondeli muntu. Nathi sinamaqanda ezithembiso. Aswafukame ngefaith. Aswafukame ngegrace. Azoqhamisela. Manje iphutha lakho ulinda ukuthi uNkulunkulu akunike umsebenzi kanti ukunike ngesikhathi ucela. Into ofuneka uyilinde wena imanifestation. Kodwa wena ubonge manje umsebenzi. Ngoba lokho okuzokubona ngamehlo enyama kuphuma entweni engabona. Ubona umhlaba ungaka nje wavela ngezwi. Angithi niyambona ukuthi ngiyakhuluma. Niyayibona into engiyikhulumayo iyabonakala? No. Kodwa into eningi ziqhamuka kuyona lento engabonakala. uNkulunkulu ngumoya kwayena. Zonke lento wakhuluma ngezwi kwavela konke nje ukubona nje. Okubonwayo. Okubonwayo kuphuma kungabona. So ikhuluma ke kusasa leyo. Yabo? Kade waphila ngoba uJesu uthe niphilisiwe. Soza aqhamba amankulunkulu. There's nothing impossible with God, but it is impossible for God to lie. Angiphinde futhi. Ngithi ayikho into emhlula uNkulunkulu kodwa kuyamehlula uqamba amanga. Noma ngakhomba isiketi sakho sisathi simhlophe, he's not lying. Isiketi kufanele sishintshe sibe sivumelana nento ayisho. Angithi wathi uLazaro efile wathi yena ulele. Kodwa lo muntu kungatshiwe izinsuku sezu4 kodwa uJesu uthi yena ulele. Ukhuluma iqiniso lasezulwini. Phezu kweqiniso lasemhlabeni. Umartha akaqamba amanga ukhuluma iqiniso elirelative to her mind. uJesu naye ukhuluma iqiniso elihambisana nedimension akuyo. Ngesikhathi kufiwe uthi yena kulelo. Manje angasofunda nini ukukhuluma ilanguage yesizulwini. Simvumela uMoya Ngcwele asifundise ukukhuluma njengoNkulunkulu ngoba sizelwe uye. Hey, niyayizwa lento ngisho. Isuka phi indaba? Indaba yini ke kube history. Lalelani. Niyalazi leli verse ethi sizalelwe umntwana siphiwe indodana. Into esazokwenza mayisho njalo chaza ukuthi uthi sizozalelwa usho njalo. The very same prophet says intombi izokhulelwa izale. Le ntombi ezokhulelwa izale seyizele kwayona ingakazalwa. Ngoba kusele 700 years lo mntwana okhulunywa ngayo ekuthiwa sizalelwe ukuthi azalwe. Yini azalwe engakazalwa? Ngoba khona izwi nomhlaba. Kufuneka azalwe kwezasemazulwini indawo. Ukuze akwazi ukuzozalwa emhlabeni. Ukuzalwa kwakhe emhlabeni it's to the future. Ukuzalwa kwakhe ezulwini it's history. uNkulunkulu akayiqali into emhlabeni engakayiqedi ezulwini. Aphinde sithi thy will be done. Qedela. Yeah. Ezulwini it is already. Manje sefanele idownloadeke. Nikhona abazalwane. Ngeke uyidownload ungenayo ifaith, ungenayo idatha. Kunezinto ngeke uyidownload ungenayo idatha. Uhle nengane kade zasindiswa ukuthi uzahamba ngokubona kwahambi ngokukholwa. And ukukholwa kusebenza ezintweni ezizayo, kusebenza ezintweni eseyiqediwe. Umuntu okholwa othi ngiyakholwa akakwazi ukuthi ngizophila. Umuntu othi ngiyakholwa akakwazi usho njalo. Kufuneka azathi ngiyethemba. Khona ezothi ngizophila. Kodwa mayethi ngiyakholwa kufuneka uyaphoqeka ukuthi athi sengiphilile. Ngoba faith is now. And faith is based on the finished work of Christ. Tshela makhelwane, ungaqali ucoco amazambane sekuphekiwe kwaphakwa.
Ukucela kwethu must be based on what God is willing. Uma sicela utho ngokwentando yakhe qedela. Oh, niyazi lo verse? Uyasebenza mfundisi. Yazi leli class avele ilula. Usuphilile ke mfana wami lapho. Ngoku as far as God is concerned, sengiyafala. As far as God is concerned, lento ethina esayilindile iyona elinde ethina. Ulindwe ukuphila ngoba it has been provided. It has been bought and paid for ngemivimbo kaJesu. Imvimbo kaJesu yasemhlanje kwangeyona ezono zethu. Kwakuyizifo. Ukubethelwa kwakhe esiphambanweni kwakungokwezono zethu. Ukushaya kwakhe emhlane kwakungwenxa yezifo zethu. Ingakho amaleshize u39. Abenza medicine bazongivumela. There are 39 groups of diseases on earth. So njobe eshawa 39 wenza sure ukuthi akukho isifo saseGibhithe esongena kuwena esisalayo. Ave ku wrong ukuthi lesifo uthi isifo sami. Wrong ngendlela ongazi uyibona. Ukhipha poison emlonyeni wakho. You are legalizing isifo esikudlayo singasafanele ukudla. Ngoba silidla kanjani ithempeli likaNkulunkulu. You must fight for your rights. It's your right to be healthy, not just to be healed. Because to be healthy, it's when your healing is kept. Health is healing kept. Mozo lokuphila njalo uphiliswa njalo kusho ukuthi wena wenza ibandla libe iclinic. Sekuvukile mfundisi sokubuye kwavuka futhi. Kusho ukuthi wena you are not cured, you are treated. Wenza ebandleni uthi ukuthandazela kube i-treatment. uNkulunkulu akanayo i-treatment, une-cure. Ngisho ezobudala izifo zamadolo zithathiwe. uNkulunkulu uzalekelele nange-natural healing. Did you know that? Even your body has got elements of healing. That is why umzimba uyakwazi ukuziphilisa, ithambo liyakwazi ukuhlangana. Mina ngivumi lento ukuthi amakokorosha azogijima nje fresh, mina ngigule. No bazalwane, let's be serious. What ngisondele eduze kweni sengiyavala. Ngithi mina even nentuthwane ufika gijima ukuthi nentuthwane amaphela kuyagijima ukufresh uphilile. Mina ngibhizi ngithe ngiyakhula ngiyakhwehlela. Why? Because uNkulunkulu une-abundant life. Uzayinika amaphela. Because there's a lot of life and healing. He is the God of abundance. Ingakho mayesinika ukuphila ukusinika kona kuze kuchichile. Uthe eziswini zethu kuyogobhoza imifula ephilayo. Kusho ukuthi kunemifula ephuma kimi ephilisa abantu. Njalo nje mangabe kusondela ubusika leso sifo sami kuyaqala ke ngibona ngakho. Did you know that out of your mouth can come life and death? Depending ukuthi ukhuluma kanjani. And ngeke ushintshe ukukhuluma ngakakushintshe ukucabanga. So that is why your mind needs to be renewed to be the mind of Christ. Because again, you cannot imitate Christ until you think like Christ. And for you to have your mind of Christ is to have the mind of God. Where is the mind of God found? From the Word of God.
So the word of God is the mind of God. That's how God thinks. So that's why the Bible encwadini Efesians 5 lithi we must be imitators of God. Athi Paulos, imitate me because I imitate Christ. As students and learners and disciples, we must imitate, we must learn and imitate, follow. Ngoba sizele kulo mndeni. Uma noma ngamnyama kodwa mangizali mangi-adoptwa amabhunu ngina 5 months ngizokhuluma isibhunu mos. Nathi singenile kwi-adoption into sonship. Hawu nikhona bazalwane asigcinanga ukuzalwa, we are adopted. Manje kulo mndeni esesizelwe kuwo where we can say father must address uNkulunkulu. Ungakulinga uthandaza uma uthandaza uNkulunkulu, oh God, oh my God, yasho uJesu lonto ethwele izono zakho. For the first time in his life akakaza address uNkulunkulu nje uNkulunkulu, ube addressa as his father. Kuthe uba alichitha igazi lakhe, haleluya, liphuma igazi lakhe, waphindela endaweni yakhe wathi haleluya, Father, unto your hands I commend my spirit. Uthe, my God, why are you forsaking me? Because ube seyisono engazange ezenze izono, waba yisono owasiqalekiso ngokuneke emthini ukuze sibusiso sikaAbrahama sibe phezu kwethu, because the cross is the place of exchange. Ngithi isiphambano kufuneka umbonge uNkulunkulu ngemessage of the cross, ngoba ilapho kushintsha khona izinto. What was due to me was given to Christ. Ngafumana lento ekuthiwa yimercy, ashonzo ngemercy. Leli gama mercy lisho uNkulunkulu uthathe what I deserve. Leli gama lithi grace lithi uNkulunkulu unginike what I don't deserve. Ingakho impumputhi besithi mekhala zikhale ngemercy. I deserve to be but blind. I deserve to be sick. I'm a sinner by birth. But take away what I deserve. Imina ngamosha izinto ingane zami njoba zinje, kodwa uNkulunkulu ungisizile. Have mercy. Meaning ngishintshela ingane zami. Imina engazenza ngayishiya zincane. La ngithola ivangeli ngakhumbula ingane zami. Manje sekuyiwunga ngenxa yami. Oh, have mercy on me. Uyabonda. Noba siyacela bazalwane, nikhona bazalwane? Khona mehlo phakathi kokucela nokufuna nokuqonqoza. Ungayihlanganisi. Kunezinto esinikwe ilungelo ukuthi sicela kodwa hayi ukuthi sifuna. Most of the time into esifunayo izinto eze everlasting. Into esicelayo ezimosuzwana. Ingakho silinganiswa nenhlanzi ukuthi ngeke ucele umntwana wakho acela inhlanzi umnike inyoka. Yabona into lezi zinto eziphatheka zalokho kuphila. Kodwa when it comes to seek, you seek him. You seek his kingdom. You seek his righteousness. You seek his faith. You don't seek umsebenzi. You ask and believe same time ukuthi usubambile. Wenzani? Siyeke nje ukuphila ngathi sifana nabantu abangenathemba abangenaNkulunkulu. Yindlalifa lezi sigcwelela endlini. Amakhosi laba priest abagcwelela endlini. Ukukhanya kwezwe, usawoti wezwe. Abantu abakhululiwe esiqalekisweni somthetho. These are the righteousness of God. You must know your rights. God has given you authority over scorpions and serpents. Those are devils. And over all the power of an enemy. Authority is not felt, it must be known. You don't feel the authority, you must know it and exercise authority. Njenge traffic officer imisa ngisho imoto ejaha airport athi kuma truck amakhulu akawabambi physical, uwabamba ngeauthority. And uSathana you understand the authority. Uyabona mawusaba uSathana fana nenja. But you are born among the authority. We are sharp. That's why the Bible resists the devil. The Bible he will run away from you. He will flee. Meaning he will flee in terror. uSathana akafuna uyazi lonto ukuthi uyakusaba. Futhi akasaba wena usaba uphakathi. Ngoba uphakathi omkhulu kunosezweni.
Sure, mayibonke. So the word of God must be emphasized emzimbeni kaKristu in these last days. We must go back to the basics. We must go back to the fundamentals. How nikona bazalwane? Noma bethi lidala kodwa ilona ivangeli lidala elisanele. 2, si rely kuMoyengcwele. Kade ngifunde nje iBhayibheli ngangizange ngena nawo internet ngathola imisebenzi over 60 empilweni yomzalwane enziwa nguMoyengcwele. Uthunyelwe ukwenza umsebenzi. Uthunywe yizulu ukuba azokulekelela ngisho emthandazweni. Uminyama ingafuni ukuthandaza akunika amandla uMoyengcwele okuthandaza. Aza kuthandazise ngelanguage yasezulwini. Especially mawedwa ungayithandaza lo language kuze kuse. Kodwa mawuphakathi kwebandla ufuna ukuthandaza unqamuke ngoba kugcwele abanye abaprofeti, umoya wabaprofeti uthobela abaprofeti. Kodwa mawedwa ungathandaza, ingakho ukuthi uPawulos mangiphakathi kwenu ngisha kancane ngelwimi. Kodwa mangingedwa ngikhuluma kunani nonke la ngelwimi. Because lapho kusuke kuthandaza your spirit man, not psychological man. Psychological man thandaza ngesizulu nangesixhosa nangesingisi, but spiritual man ushaya ngama secret code. Ahle usathane kanti plan kukhulunywa ngaye. Arabosha. Hey, Jesus. Hey. Glory to Jesus. And then okwesithathu umthandazo. Yizwi uMoyengcwele umthandazo. Imilenze yebhodwe leyo. Uma ukhipha owodwa umlenze, leyo m2 ayikwazi ukulibamba ibhodwe. So kuze kufakwe isitini. Lezi zinto they depend to each other. Mayengekho uMoyengcwele kukhona izwi nomthandazo kuphela akusebenzi. Lifile lelo lizwi aliphefumulelwe. Izwi kaNkulunkulu is a living organism. Liyaphefumula, liphefumulelwa nguMoyengcwele. Uma ngabe ukhipha izwi ushiya uMoyengcwele nomthandazo akusebenzi. Ngoba nje uMoyengcwele akwazi unyakaza ngaphandle kwezwi ngoba ungumoya weqiniso. Izwi liyinkemba kamoya. Akuhlukani lezi zinto eziwu2. Ngoba nje mawuzoba uzothi usemoyeni kanti izwi alikho, uzogcina sewuprofeti into ezingekho ezwini. Malibonke igama lenkosi. Uma ukhipha umthandazo ushiya izwi noMoyengcwele, umthandazo wona ukhiya o-activator uMoyengcwele nezwi. Angikwazi ukushumayela la ngingathandaza. Noma ngabe ngigcotshiwe futhi ngiyalazi izwi, kodwa mangathandazi ayisebenzi yonke lento zoyisho. Hawu nikhona bazalwane? Lezi zinto eziwu2 izwi nomoya ziphekwe emthandazo. Kufanele ngiqale ngime phambi kwaNkulunkulu before ngime phambi kwenu. Ngiyokwenzani? Ngiyolanda ugcobo. Uze liphume izwi nogcobo ngoba liphekwe emthandazweni. Malibonke igama lenkosi. Lezi zinto bashumayela azigcizelelwe. uPawulos wayehamba echeck uthi selokhu nakholwa nake namamkela uMoyengcwele. Kusho ukuthi yabona indlela abakhonza ngayo ukuthi akekho uMoyengcwele kulabazalwane. Basinisiwe bona bakholiwe kodwa bafike hanga kwi-second phase kaMoyengcwele. Niyazi ukuthi khona u-second phase kaMoyengcwele? Yeah, first phase is when you are born of the Spirit usindiswa. Second phase lapho ukwamukelwa amandla iPentecost. First phase is lapho uzalwa khona. Ubizwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Second phase ilapho ke sobizwa ukuthi ungufakazi kaJesu. Lapho usugcwaliswa ngamandla ke manje lapho. Lapha na ku first phase unikwa iauthority to be a child of God. Kwi-second phase unikwa amandla ukuba ufakazi kaJesu kusuka la uhlala khona eJerusalem, eSamaria nasepheleni zomhlaba. Lapho ke lapha kusadlalo sokusha ngisho inkanuko zenyama. Yayizwa lonto? Yeah, sokusha inkanuko zenyama azipheli ngokusindiswa ngokwamukela uJesu. Kodwa ziyashiswa njalo ngoMoyengcwele. Usekhona le ndlela? Once impilo yakho ibe ngogcwalisiwe, naku khulunywa nebandla laseFeso. Lithi uthi uPawulos ningagcwaliswa, ningaphudakwa yiwayini, kodwa gcwaliswa noMoyengcwele. Uyena umsizi wethu. Uyena osilamulela kithi. I-first phase yasilamulela esonweni, kwinkokhelo esono. I-first phase savuswa sifile ngeziphambeko. I-second phase isisiza manje from the power of sin.
I-first phase isize from penalty of sin. Yeah, kwenzeka spiritual resurrection, savuswa kade sifile ngenxa yephambeko. Nasiqalekiso somthetho. Kwase kuthiwa ke ngenxa yokuthi wena kuKristu there is now no condemnation. But akuphelele. Ngoba le nyama isalinde insindiso yayo ezofika nokubuya kaJesu iguqulwe. Manje siyalwa. Kuyaliwa. Singakhohlisani, kuyaliwa. You are being saved daily from the power of sin through temptation. And ungengcwele ukulamulela kuwe. Because you need to be saved from you. Hawu nikhona nonke bazalwane. Ngoba umuntu akalingwa ngathini? Kuthiwa ulingwa ehungwa hezakhe inkanuko. Yabona? So inkanuko zisebenza inside job. Zicorresponda noSathane ongaphandle. Yabona? Makuzoqhekeza ibank, kufanele kube khona osebenza la ibank, okhuluma negebengu ezoqhekeza. Ayisho yonke situation eqhubeka la. Manje ke inkanuko isitha esikusebenza from within. And uMongcwele kuphela, ingakho uMongcwele mehla phezulu kaJesu ehla kuyisimo sethu. Kodwa mehla kubafundi aba 120 wehla ewumlilo. Why? Because kunezinto efuneka ezishile. I say kunezinto efuneka ezishile. Yeah, lento okuqhubeka kalula umzalwane, inkanuko leyo. Lento yokuba namamuthi kuseyinkanuko. Lento yokuba nenkani ungafundiseki ungatshela kuseyinkanuko. Manje seyidinga intervention kaMongcwele. Uma sefika uMongcwele fika nezithelo zakho. Ubana bayizwani ngisho. Asimene ngezinyawo. Jesus Christ. Lingashoni ilanga, ungafunda ngisho one chapter. Kusho ukuthi wena uyayifast, ufastisa umuntu ongafast. Your spirit ayifast. It's your flesh, your body that fast. So ngena nje kwi-fasting nje, inyanga ye-fasting amabandla amaningi ayafast. Asifast umthandazo, asifast izwi. Sifast ukudla. Sifasta ukuze sifiste. Yeah, we fast food so that we can feast God. Hakarabo shatata. Ngithi sifast ukudla ukuze sifiste ezwini nasemthandazweni. Sizinxashe ngoNkulunkulu, sigcwala uNkulunkulu. Bangakutshela udokotela ukuthi i-fasting i-powerful kangakanani emzimbeni, isiza kangakanani. Even psychologically ngesikhathi ufastile kushaya umoya, kwenzeka i-spring cleaning physically. Abakhulumi lokho kwesisikhathi ngoba uzosuka ube isiguli esingasabuyi. Because fasting is a very powerful therapy in all aspects of your life, spiritually, even morally. Inyama ehlala ifitwa njalo iyahlupha. Nikhona bazalwane? There are times la kufanele uyifastise inyama, uyitube uyenze isigqila sentando kaNkulunkulu. And ngekwenze lokho ngengqondo nangawunembeza, unembeza uyehlulwa ubuthakathaka benye. Uyayenza into namavesi egcwele. Ngoba amavesi without the Holy Spirit afana nemoto engena petrol. Siyamdinga nje uMongcwele on a daily basis. I say siyamdinga uMongcwele bonke abakaKristu bayibethela inyama nenkanuko. One of the ways of bethela inyama is to go for fasting. Another way is to act, is to do the will, be the doer of the word. Yenza lento ephambana nenyama yakho. That's another way of crucifying your flesh. Malibonge igama lenkosi. The word, the spirit, and prayer. Okuthu kuvela ezulwini, okukodwa kuvela kuwe. Uhlabeza umsebenzi kaMongcwele nezwi ngomkhuleko. Then once uhambe kuleso sigaba, then it's easy for God to use you mightily. Akasicela mama Hlabazo sikhulekele basebenzi. Kube lona lo athi shengo Maria athi makwenzeke kimi njengoba usho kwizwi. Kube lo othi abe athi nkosami ensuku zokugcina before the coming of Christ. He is coming for a church without spot and wrinkle. Sizosusa ama wrinkles ebandleni.
ngoba ama-wrinkles asho ukuthi the church is aging. The church now is pointing to the future. Ukuthi kwakwenje ngekhathi zobaba. No, ama-wrinkles are taken away. And ibandla as we have been crossing over to 2026, bazalwane abazange bawele iJordan bengasoki. Azange balwele iJordan bezange bayihlambulula ngoba kusasa lithi iBhayibheli uNkulunkulu uzokwenza imanga. Tshela abantwana baIsrael Joshua ukuthi bayihlambulule ngoba kusasa I will be doing wonders. So it crossing over to another year, bazalwane. Angeke singazange singene kwe-circumcision, spiritual circumcision. Umuntu omdala simsuse. I say sembatha umuntu omusha owenziwe ngokomfanekiso walowo omenzileyo. Akube lona lo asho njengoMaria athi akwenzeke kimi njengokusho kwesiprofethi osezulu.